Asiphinde sibingelele kubabukeli beNtuzuma TV, uchef ongapheki lona ofika selidikiwe itafula. Namhlanje ngiphethe uSis Jacinta Mangobe seZuma. Yes. Sis Jacinta kunjani namhlanje? Ngiyaphila njani? Siyaphila kakhulu. Yes, siyapheka namhlanje. What are they cooking? Namhlanje ke bekuphekwa i-national shutdown eyayiproposiwe bathi nje bakhathele into eziningi ngoba kuyabonakala ngazi ukuthi uhulumeni wethu udlala ngathi i-dollar le abali-trade I think u17 rand 15 16 lapho nje angagcina ila ko 16 rand amnazi noma u17 yini kahle kahle kufanele abele u7 rand so bayal manipulate ukuze thina sigcine sesikhokha imali eningi siyazi ukuthi kuningi ke kunye bakhala ngakho like corruption kuyagijima futhi Why you don't finish